Sanibonani bakwethu, sanibonani gogo Msele kuyanibingelela bakithi kade agcina ukuthi nje akakhulume nani kodwa namhlanje ngithe nje cha ake ngikhulume nani ningaze ngicabanga ukuthi hayibo mhlawumbe ugogo ngaba akasekweni kwenzakalani ugogo wasethulanga ugogo ukona. Bakwethu ngiyazi ukuthi nihlala nilindele ukuthi mangabe ngizokhuluma kukhona okuthize okusuke mhlambe kukusha engizokuveza. Namhlanje into engifuna ukuthi nginazise ngayo umuthi wesichitho noma isichitho. Ukuthi isichitho kumuntu siba yinto eyenzakala kanjani noma esuke izongena kanjani kuyena. Kuyenzeka mhlambe mawuhamba endleleni noma ngabe uyaphuma nje endlini usendlini noma usekamereni noma ngabe kuphi. Kwesinye isikhathi uvale uzwe ngathi ulwembu. Uzwe ukuthi hayibo lolu lwembu liphuma busathe uyahlangula uthole ukuthi cha lesi silwembu asikho kahle kahle awazi kodwa ukuthi kwenzakalani. Uthi uyahamba la uthi uhamba khona njalo uyahukeka. Kwesinye isikhathi uthi uhleli noma unjani uzundukelwa yiphunga elibi nuwe mhlambe iphunga likakaka noma kungenzeka kube mhlasimbe uthunyelwe isichitho kuwena kube ube nalelo phunga lelo lolunukayo kuwena ukuze kwenzele ukuthi noma ngabe kuthiwa unomuntu ozwana naye noma ngabe kuthiwa uyasebenza lapha endaweni ethile osebenza kuyona kodwa kube nalento othi mawuqhamuka kuqhamuke leso steam uqala noma kuqhamuke wena nje ungathandeki kube nesidina phakathi kwabantu. Lokho kwenziwa into eyisichitho kungenzeka kube mhlambe nawe unayo lonto kodwa awukaze uze unake uzibone ukuthi nakhona emsebenzini abantu abakwamukeli kahle futhi uzibone nje ukuthi abantu abanandaba nje nawe noma ufika abantu bekade bexoxa kukuhle behleka uma kuqhamuka wena eduzana bese beyathula abantu ngenxa yokuthi uqhamuka wena phela umuntu onesidina. Ungabi nesidina sikhona ngoba siyakwazi ukukusiza sikulekelele kulezo nkinga ezinjengalezo. Kungenzeka kube unobukhuphe kungenzeka kube mhlawumbe mawuqhamuka kubantu nokukaka noma mhlambe unalokho nje ulwembu lokunjalo lokuhamba lukulwembuza. Leyo nto leyo isuke izokwakhela isichitho kubantu osukuphila nabo noma kubantu noma ngabe uphila nabo noma ngabe uhlangana noma umuntu kumele abantu mawukhuluma nabo kodwa bakulalela ibe mnandi lento oyixoxayo kuhleke kube nje kungabe ukuthi umuntu athi umuntu ayiphephethe yebo lonto kanti ebona wena ngoba leyo nto ikonela ezintweni eziningi. Kubalekile ukuthi uthole umuthi wesichitho okwazi ukukusiza ukukhiphe leyo nto leyo. Ebese-ke kube khona nensipho. Insipho yesichitho uzoyibona nje mawuyithenga le nsipho le inawo umuthi nje kakhulu futhi uzoyibona nje umuthi ozobe ukhona kuyona. Uzothi mawususebenzise lo muthi wesichitho lo waqhuma wageza waphalaza ukhipha isichitho ngaphakathi bese uthola le nsipho ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka kube suthanda nokonakala nje suyinto nomuntu ethi uyakubuka kodwa awusekho kahle hle ebusweni bakho umuntu mekubheka. Suthatha le nsipho-ke wena ugeza ngayo. Phambi kokuba ugeze ngayo uzoqala le nsipho uyimanzise uyihlikihle kahle ezandleni zakho uyigcobise kahle ebusweni uyigcobise kahle ebusweni mhlambe noma u5 minutes uyigcobisile ebusweni. Emva kokuba uyigcobisile ebusweni usuyayithatha ithawula lakho nje elisha elisoft usuyageza ngalo kahle njengoba usugeza ingane esencane uyabutotosa nje kahle ubuso bakho wenzela ukuthi bungahazuleki noma mhlambe bungabe sebuba bulimazo kuwena ngendlela osubugeza ngayo. Uzoba right isichitho asikho siphelile kuwena isidina siphelile kuwena uphinde uzoba nomzimba omuhle uzoba kahle ngoba yini abantu sebezozibuza ukuthi hayibo lona kade nenkinga yethu senze njani yabo. Kanti cha uvane nje wayilandelela ugogo Mseleki wafuna inamba yakhe wayithola wayisebuza ukuthi ngase kube gogo nje ngoba ngiyayisola ukuthi wayesemsebenzini nesichitho ngendlela abantu abangangithandi ngayo. Cha thola umuthi wesichitho ozowusebenzisa ukugquma ugeze uphalaze bese uthola insipho ozogeza ngayo. Uvele umuthi mawuthenga uzowuthenga bese uhambisana nensipho the combo mawuthenga kunjalo ngoba lokho wenzela ukuthi ususa isichitho emveni kokususa usuthatha insipho yakho uyageza ugeza wonke umzimba wakho uzozibona emva kwalokho. Mangabe kuyinto okazibona thina ezisheli ziyaleka kuzoba nje kuzenzakalele zonke izinto zihambe kahle ngoba phela kubalekile vele phela nabantu besifazane babuye bakhulunyiswe. Uma ungasakhulunyiswa usukususa enkingeni phela uyabuza uphume nawe vele uphumela ukuthi uyozama nawe ukuthi uthole amakhashakashana ugqumagquma ugeza igazi kuze kwenzele ukuthi phela nawe abantu bakubona. Akukho ukuthi ungahamba uthi uyofuna umuthi ogeza igazi ungakaskiphhi isichitho kuwena. Ake ukhiphe into eyisichitho kuwena ugeze kube muhle ube usisi nje mangabe usisi noma ngabe ubhuti nawe kuyefana ngoba isichitho singena ngokufana umuntu wesifazane umuntu
umuntu wesilisa. Makuwukuthi usakhiwe ngokuthi ufanele unuke uzonuka, umuntu wesifazane umuntu wesilisa. Bakwethu ilokho nje bengithi anginazise kona bakwethu, futhi phela nikhumbule ningabe senibona ukuthi ngithuli nicabanga ukuthi mhlawumbe ugogo Mseleku akasatholakala. Ugogo Mseleku usekhona bakwethu, uNkulunkulu usamgcinile futhi usazomgcina nje aze aphinde anisize. Nawe ongakatholi ukusizakala kuyena usazophinda uthola ukusizakala. Siyabonga kakhulu bakwethu. Ugogo ukhona esigodlweni sakhe eMgababa la ekhona. Uma kuwukuthi uyadinga ukuza kuyena ungeza kuyena, uma kuwukuthi uyadinga ukuthi mhlasimbe akuthumelele ngophepha, ugogo uyakhokha bese wenza i-screenshot ukhombisa usugogile. Ugogo mase evula leyo message usezokwazi ukuthatha leyo nto ayokufakela impahla yakho, wena uzochaza ukuthi uphepho wakho ukuphi nendawo. Usuqedile sesiyahamba sokuposela impahla yakho usuthola imessage ekutshelayo ukuthi uzoyithola nini impahla yakho. Usuyahamba-ke uyoyilanda, usungabuza-ke maningekho iphepha elifakwe phakathi elisho ukuthi uzosebenzisa kanjani. Kodwa njengoba ngisho nje uza kuwusebenzisa kanjalo nje uzowusebenzisa wena. Ake uzithande nje ube usisi noma ube ubhuti nje ozizwayo uma uhamba nawe uzuziqhenye, uzwe abantu bencoma bathi hayibo wasiwamuhle bo, uthi hawu ngiyakubonga, hayibo yazi uma sengathi awazi nawe uthi wenzeni. Uma uthanda futhi uma ungenawo umona umtshele umuntu ukuthi hayi ngisizakale kagogo Mseleku, khona ikhombo yakhona ehambisanayo, umuthi wesichitho, insipho yakhona kuhambisana nayo insipho nayo yesichitho ukuthi kodwa ugezeke kahle-ke yona siyakuhlambulula nje. Siyabonga bakwethu. Ugogo ukhona esigodlweni ekhala lakhe eMgababa la itholakala khona njengamanje eGoli. Ugogo sathe ukuma kancane, kukhona indlu asayilungisayo ukuthi akwazi ukuphumelela kona, kodwa mase kulungile ngizobe sengiyanitshela ukuthi cha siseGoli-ke ngalolu suku. Nizozwa ngami lindani nje kancane sekuzolunga. Siyabonga bakwethu.